Welcome to Ngcobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngcobo2010shopi.com. Hey, tada. This is Ngcobo 2010 Shop I channel. We are here at Chatsworth Stadium, Durban City 3, Black Leopards 2. Bhuti, kunjani? Mntaka baba, ngiyaphila, ngezwa kuwe. Ah, nami ngiyaphila mfethu. Ah, uzizwa kanjani njengeqembu langakini eThekwini KZN selizodlala kwi-Betway Premiership? Injabulo mntaka baba iphezulu kakhulu. Ikona nami ngidele konke ebengikwenzayo, ebengizokwenza futhi. Ngavele ngabothe angizohlangabeza ini iDurban City ukuze ikwazi ukuthi ingene ku-Betway Premiership. So angiphumanga ngedwa, siphumile nje sibaningi ukuthi asihambeni sokweseka iDurban City. Balwile amajita, alwile alwa futhi aza kwaba sekugcineni. So siwafisela inhlanhla ukuthi konke okuhle abakufisayo kufezeke, ngoba phela ngaso sonke isikhathi sihlezi sinezifiso ngempilo yethu. So now chairman ngine-show, chairman wayo i-City ube nezifiso ezinhle vele ngeDurban City, so ezinye zazo seyifezekile ukuthi babuyele kwi-Betway Premiership. So osekubalulekile ke manje i-way forward ukuthi baya kanjani phambili and ukugcina i-status sabo kwi-Betway sihlezi sikhona ngaso sonke isikhathi, ikuphi okufanele bakwenze. Okunye kwako-ke engikufisa mina ukuthi one team ayikholele enganeni. Ukukholela enganeni kwenza ukuthi iy'ngane ey'ningi vele zidlalela ukuthi vele zivele ziqame. So ungathathi umuntu vele osenegama, mase esenegama umuntu ngeke usamcontrol ngoba vele usenegama. Thatha umuntu osazokuhlonipha, ozothi mothi akadlala ibhola alalele. I-football is about enjoyment, is about happiness. So uma udlala ibhola udlalela ukuthi ufuna ukuthi nawe wondlekile abazali bakho, wondle ifamily yakho, uzokwazi ukuya phambili. Yabona mase kunama players asemadala asedlalela ukuthi vele thina sesidlalela ukuthi sikhokha amabhili, yabo. Athi umuntu mina ngidlalile emathimini amakhulu engeke ngiwabale, but athi mase kuba khona lama team engathi ama team amancane, bese ethi umuntu hayi mase ngidlala lapha vele ngidlala ethimini encane. Le mali ayithola lapha akasayenzeli ukuthi usefuna ukuthi enze idingo zakhe, sekukhokha amabhili, anandaba ngoba vele sedlalile emathimini amakhulu, usenemali oright. Leya lapha ukukhokhela nje lezi zinto ezincane nje. Yes, so ubona bengahloniphi, ubona bengenandaba, mawuthi umuntu akenze useyazi vele ukuthi unakho konke. So iDurban City siyayibongela, siyayihalalisela. So i-way forward ithi bafowethu okwenzeke kulama season adlule noma kule season edlule ukuthi bahambe bayodlala ku-NFD, kwi-Motsepe Foundation, kulokhu abangakuphindi. Awalo amajita alwela ukuthi i-status sabo kwi-Betway Premiership sihlezi sikhona, angingabi mude, ngiyehlela phansi, ngiyasikhumula isigqoko, ngiyasonga, ngibonge mina. Before songa ne ku like kuminani ukuthi kube ne extra team eKZN njengamanje? Siyajabula, injabulo iyachichima. One okokuqala kunoma bethu ngeke sikufihle ukuthi imisebenzi ayikho ezweni lethu. Njengoba ingekho imisebenzi, abazali bethu baphila ngayo lento yokudayisa, bakhokhela izingane ezikoleni, yabo, bayayidla le mali khona la, bathenga ukudla, nokudla kwakhona kuhamba phezulu, kuyabiza amanani okudla. So engikufisa mina ukuthi amathimu ande, abalandeli beze ezitediyamu, bese bayahlonishwa oma bethu abadayisa emagroundini, bangavalelwe ezitediyamu, ngoba isikhathi esiningi bayavalelwa, bagcine bereport ukuthi hawu thina asikwazi ukudayisa estadium esithize, asikwazi. Cha, lokho siyacela ukuthi ngoba abazali bethu bayondla, ngogogo bethu bonke basebenza ngale mali, bafundisa izingane zabo, siyacela ukuthi umsebenzi wabo uhlonipheke, badedelwe nje ezinkundleni, badayise ngendlela eright. Ngiyabonga. Okugcina ncinci ngicela uyivale ngezisho ezenyoka nayihlazana mabona bula. Hebe usuthu. Hebe Usuthu uyayivubela uyayivubela impi uyayivubela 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 impi uyayivubela shono Shonephi untulise usist uhaha shono Shonephi untulise usist uhaha babengaphi babengapha singapha wakufumuntu babengaphi babengapha singapha wafumuntu siyabesaba na hayi asibesabi siyabafuna siyabesaba na hayi asibesabi siyabafuna ufile umuntu ufile umuntu ufile usadikisa ufile umuntu ufile umuntu ufile usadikisa samthinta esweni samthinta esweni esweni uyadikisa samthinta esweni samthinta esweni esweni uyadikisa Usuthu mabheshankone inyoka ehlezana umabona bulawe umadla ibhaji nayinkinobho salo abafana basemelebeleni umshaka wendoda ephindelela isekuseni isemini intambama iyenzeka lento bathi ayi Hebe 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 uyayivubela uyayivubela impi uyayivubela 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 impi uyayivubela babengaphi babengapha singapha wafa umuntu ginqi. Thank you so much for supporting Ngcobo 2010 Sharp Eye. Please make sure that you subscribe. Tada. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngcobo2010sharpeye.com.